Azalwane. Ngingamnika yini ubhebe inhliziyo yami. Bengicela uyisonge. Ngeduke elimhlophe qwa. Bengicela uyisonge. Ngeduke elimhlophe qwa. Ngiyabonga bamdudu. Yabona nje manje sitshela ukuthi ubani lona sesizashayela ngisho indawo sakuthathela isijumfana nje. Ubani lona othi ukuphi na? Angibingelele sawubona unjani? Sawubona zala sengiyangena mangaphika nale ngoma ngeke impela mangaphika nawe kodwa uyangithunguka yebo ma oh yebo ma into kaNkuluNkulu ma ngibingelele ma emakhaya ngamakhaya ngibingelele nawe ma estudio nabafowethu abanye ngixolise nje lapha asilungise lento mamdudu mina ngwakangidi iphimbo lami nothando lolu uyiphimbo lakho so wena uma wakho akabazi babamazi inhlobo nje abamazi mina ngizalwa umakhumalo kaMaphumulo emvoti yeah umadlanduna yebo omunye balwayela ubhuti nxa yes wena iphimbo lakho liyangithunguka lathunuka ngisho umnikazi walo esaphila ngoba ngikhumbula efonela enye insizwa bathi wayifonela ebusuku ngo-12 ingoma yami idlala la emsakazweni wathi nangu lo mfana engifuna lida abafana bakaMolo shuthi nje sagejana ngokuthi bengingakafiki eGoli ngaleso sikhathi yeah manje unawo kaMaphumulo nami ngamaphumulo ma naye kukaMaphumulo futhi asihlobene kodwa akena nobaba omdala hayi uhlobene nobaba ngoba ubaba uzalwa uMamhlongo shuthi ke yes yeah umzala kaBaba yabo ithe kanjalo yeah kaMaphumulo lana bekunjani kaMaphumulo mama impilo bekunzima kodwa ke ngakhula ke ngoba bengangikhuliswa abantu asebebadala kakhulu ngoba ubaba nje ka 1920 and then uma ukhona lapho kunina yeah so ngakhula kahle kakhulu ngoba ngakhula ngaphansi kwabantu ababe yeah ubaba ka 1920 yeah cela embano ishasa ukani hayi usawuka yeah so bebanga oma babe u2 omama emunye ngamunye eshaya idazi yeah sibaningi impela khona sibaningi umama ngamunye noma esibethule nangaphandle kuthiwa ayibuyi ingane ezekhaya okusho ukuthi nje umama omdala wathola amshoba u9 kaMamdala ngala besu7 awubaki yebo uyazi ke yazi ukuthi amanje usekhona yebo ma uhambe nini ubuhleli hostela kwaMashu bekunjani ngihlele kaMashu kwakumnandi noma ke amatoho ayengavuki ngaleso sikhathi nalezi zinto zeziginqi zazingalungi ngandlela engangifisa ngayo kodwa nje kwakumnandi kakhulu ma ngoba ziningi izinto engayifunda ehostela kakhulu nje ehostela inhlonipho kakhulu nokuphila nabantu usuka la sewuyacula vele noma hayi kuthume nje sewungakhona ngangidlala ama-drums ngisela eThekwini kakhulu ngidlala amaqembu khona la ko320 ngangigudi kakhulu kwi-drums ngithe mangifika eGoli ngathenga isiginci ngasifundela khona eGoli ngasidlala balalela abantu bathe ndoda uyasidlala njalo ufana kaBhekumuzi noma uqamba wakho kwawenzeka ngangidlala baba uBekumuzi ngoba ngangimthanda kakhulu kodwa ngangingayitsheli ngoze ngibe umculi nami ngangithi nje ngiyayidlalela ngoba ngangimthanda ngisebenza futhi eFemini ngaleso sikhathi kodwa mangidlala abantu bethe ndoda yebo uzalo uBhekumuzi naye uyayibona usichazela akuvumi kahle ubaba phela bahlobene kuyasho ukuthi bahlobene ngempela yeah wafika ke khona kwaMashu usuka nje usevela usafunda nomthe ayisengiqedile akuyolekelela uma ngihambe ngegoli
ngase ngiphumile esikoleni sengiyobheka ngamatohwanyana kanjalo yebo kusiza ekhaya hayi nokho ke bengicosha ke nje kanjalo ke einkontrakini ngaleso sikhathi ngicosho ngisuse indaba likhona iqembu engake ngalijoyina lombhaqanga la ngasekhaya kwakuthiwa iVikeza Brothers okusho ukuthi nje ngangishaya u1 kodwa khona ukuthi ngangibhizi kakhulu ngedrums ngoba lalingifakela amasentanyana ngama weekend lalingifakela amasentanyana ile voice encane le voice encane kumbhaqanga ngangishaya kakhulu hayi wena yebo akulungile njalo ukuzwa ke lapho esike sabuza abalaleli ukuthi bayaya ekhaya uya nini ekhaya lo mbuzo uzobuya ngokuyise kuwena ake sibese phela naye impela kufanele uphenduke ake sizwe ukuthi bathile sesike ngoba ngempela kubalekile ukuthi emagolini yosebenza kodwa imuva ungakhohlakala ukhona okhona sizo ukutshela ake sethu mhlawumbe ungenani sengibawona ukuthi uya ngoJanuwari wena ke zanefa kwenzeka kuyayeka noma senithuthe la egoli nonke abafowini bakulandela hamba kanjani hayi kuyayeka mama kodwa ke hayi njalo siyake siye nje ngaKhisimuzi noma mhlambe ke nje ngiya ekhaya isikhathi esiningi mawenza mamungalana kulonje umsebenzi yes igigi ngaseduze uyadlula namagigi angoma akho nishone ngasekhaya yes ifeni bajabulise mhlawumbe kunekuba abantu kunoKhisimusi wezakwazi yebo akayosaka nje la usekhona ukhona umakhumala ekhaya ekuthiwa uzele wemakhumala uzabze bakhulume ngayisonto lonke yebo hayi ngiyafika ekhaya kodwa angehli njalo ngifuna uqamba ngoba izingane zami zingasegoli so ngehla nje ngiyobona uma ekhaya hayi ngiyabona yebo ikuphi la usebenza khona kakhulu ingase la noma yonke ema-province khona umuntu athi i-province le ayidinga ko Northwest ngiyatholakala kompumalanga empumalanga bawuthanda kakhulu loshuni nakhona ke la KZN impela bayangibhuka bhuka kodwa ke kuke kwathi kushona phansi mamdudu yini covid lo manje kwaqondana isikhathi ukusho ukuthi nje ngangilungise ezinye izinto zabantu abadala bengihlushwa kakhulu imimoya yabantu abadala so ke wahamba ke ngayilungisa abanye abantu bezwa kuthiwa kuyathwasa nje kanti ngangingathwasi just yes nami ngiyakubona ngibona lutho ngiyabheka I'm not sangoma kodwa ngoba ungumuntu ukuthi uyabantu yes ukuxhumana nabantu nabangesekho abakini naba bantu ongadlula yebo mama kodwa abantu ukuthi bona abantu abakwazi ukuxhumanisa ngesikhathi yebo uzosalela khona yebo ngicela ukubonga lo wayekusiza ngiyabonga kakhulu angizoqamba manga wake wafuna ukungithwasisa wagxuma ngavele ngagxuma impela ngathi akushongo ngenze lokhu yasuyilula manje le ndaba wayilula yes ngabona ngathi kusebhizinisini le ekhaya so hayi mina ngisayoni ngiyakhuleka mamdudu yes hayi uyazi ake sizwe ubizwani manje wenzani umculo wakho uyabona ingoma ithi ukuphi sesivala sizokutholala kuma social media mama ngikhiphe i-album ephelele ngoba bebekhala abantu ukuthi Zanefa ukuphi kanti manje ngakhipha ke i-album yakhona ithi uyazala utsotsi hayibo isihloko uyazala utsotsi uyondla uhulumeni ngapha uyazala utsotsi ngapha uyicula zonke ayiphuma ngale uyazala utsotsi uyondla uhulumeni isihloko sayo uyagada kamnandi yes mama yes ukuthi ingane ungayishiye le wena uphuza amabhodlela abizayo ngapha uthemba uhulumeni noma wakho hayi uyazala utsotsi uyondla uhulumeni ngitholakala kuZanefa ku-Facebook baningi ama-page kodwa leli lami lino 74K and then ngiyatholakala lapha balibona ngalokho and then ke mase ngiyatholakala ku-WhatsApp futhi inamba yami abafuna ukungibhuka 0766
239 no4 abathathu. Awuphinde futhi. 0766 239 no4 abathathu. Siyabonga. Ngiyatholakala kuleyo nombolo. Sengikhohlile ngilapha ngizobe ngisemnyudeni nge-23. Ya. Ngizobe ngisemnyudeni lapha kuvulwa enye indawo lapha engiyikhohlwayo mani igama layo. Kodwa ngisemnyudeni mphakathi wasemnyudeni nge-23 nasenkandla nge-23 futhi. Hayibo. Ngazi i-23 semndawo. Okay. Bese mhla ka-30 ngizobe ngiseNewcastle emshadweni kaSisiboni ungibhukhile naye. Ngibhukheni ngiyangitshela mina ngidlalela yonke indawo. Okay. Inkosi inibusise ngiyabonga. Yebo. Akatshele na.